Hello ma. Alright kodwa mntana bakuphethe kahle lapha e-university. Ngiyaphila ma. Hayi kungcono-ke mfana wami uphethe kahle. Nemama lana khona ishawa. Hawu, Asigeze endishini. Aswakhe futhi amanzi emfuleni. Ahlezi eshisa. Yebo. Ngiphila kamnandi lapho mntana wami thina la. Khona no-anti, yabona thina mama sincoluthile, anti uyasiklinela. Khona no-anti lana. Khona no-anti khona lapho. Hawu. Hey, kwangcono-ke mfana. No-RA. Yini manje u-RA yini lokho? Phela u-RA ma yilona owenzela ukuthi singashayani, singatshontshelani futhi makukhona abatshontsha izinto. U-RA usigadile, uyena osigadayo u-RA. Hawu kungcono. No-Rumza. uRumza Yini-ke manje uRumza? uRumza futhi uthe mina uzongidubula. Mama uRumza unesibhamu uthe uzongidubula mina. Ngingakuluzi nje mntana wami lo Rumza loyo. Cela umcebe nje. Kodwa ngiceba ku-RA ma. Hey ngisiza impela mntana, ungisiza impela nje umcebe lo muntu hey. uRumza ngiyamsaba uthe uzongidubula unesibhamu. Ngifuna umuntu ozobulala ingane yami Nkosi yami. Nkosi yami hawu. Hey. Neke manje ngizobuye ngikufoneleke ngisayogeza ngiyekhempasi. Yini manje lo campus leyo? Uma akayazi ikhempasi. Hawu ma.